Njengengxenye yokulungiselela umgubho we-January 8 Statement neminyaka engu-112 yasungulwa, amalungu aleli qembu eholwa yiphini likamengameli walo avakashele eNkangala ukuyotshala izitshalo ezihlukene. When we celebrate January 8, it's about the people. And because it's about the people, it can't be an event only at the stadium. We must use the whole week to visit communities. Inhloso enkulu ukuzisondeza ebantwini. It's a mobilization of linking the ANC with the people. It's not just about Saturday. We are saying to our people on the ground, our leaders, work with communities, be there. If they are planting, plant with them. If they are fixing roads, fix roads with them. Ngomsombuluko uKhongolose ubuqeda iminyaka eyi-112 wasungulwa. Kanti umgubho omkhulukazi waleli qembu elibusayo i-January 8 Statement ulindeleke ukuba ube ngoMgqibelo enkundleni yezemidlalo iMbombela eMpumalanga.